Siyabingelela abathandekayo egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Siyayibonga inkosi bathandekayo nakulolu suku lwanamhlanje inkosi esenzele lona lokuba sihlangane egameni lika Jesu sibabaze sidumise ubukhosi bayo. Bathandekayo singakaqali kule nkonzo ngicela basikhuleke. Baba wethu onamandla onke ise womsindisi wethu Jesu Kristu nakulolu suku inkosi lungolunye lozenzile moya kaNkuluNkulu ngoba wena ngomdala kuneyinsuku umdala kunomhlaba umdala kunabantu wawukhona konke kungekho konke ngokwakho ngoba izwi lakho lithi umhlaba ungaka Jehova nakho konke ogcwele kuwo. Baba sikunika udumo nezibongo thatha udumo nembeko egameni lika Jesu Kristu umsindisi wethu sibusise na kule nkonzo egameni lenkosi. Amen. Sengibingelelileke bathandekayo siyayibonga inkosi kakhulu ngomsa wayo ukuthi senzele umsa sithubeleze ngezwi likaNkuluNkulu singene ezindlini singene emakamereni la bangcwele bebuvule khona izimo ze-technology zalesi sikhathi zalemihla. Siyayibonga inkosi ngalokho bathandekayo siyazi kulikhuni nokuba kukhonzeke ngoba akukhonzeki bangcwele mfana akukhonzeki bathandekayo isimo se-lockdown sisicindezele ngakho bangcwele siyayibonga inkosi noma kubiza kangaka bathandekayo ukukhonza kwethu kubiza amadata kuya costa kakhulu kodwa bekezelani bathandekayo kwesikhashana kodwa futhi oluhlelo siyocela si-leadership kusho nokuthi lusazoqhubeka ngoba kasiyazi le lockdown izosibekaphi ngoba noma ingavulwa kuthiwa iya-upliftwa ayizovele upliftwe nje kuvulwe njengomuntu evula isibaya evulele iy'nkomo kuzoba gradual asazi mhlawumbe kuzothiwa 30 mhlawumbe kuzothiwani kodwa singalindela noma yini sithi bathandekayo awujwayeze nje ukuthenga amadata ko-20 rand 29 rand kanjalo nje akufani kuyafana nokuya enkonzweni kuyiwa ngemali namadata nje nisama ukuthi sikwazi ukuxhumana kahle. Izaziso ke nizoyibona ke sizoyikhipha lapha ku screen nibukeke kahle yonke into njengoba seyibhalile bathandekayo. Ngicela basingene enkonzweni nangenxa yesikhathi sinangemali esiyisebenzisayo. Incwadi yethu esiyifundayo namhlanje sifunda incwadi yamakhosi yokuqala isahluko sesibili siqala ukufunda evesini lama-29 sigcine evesini lama-31. Ngiphethe i-New Living Translation efundeka kanje. Verse 28. Joab had not joined Absalom's earlier rebellion, but he had joined Adoniah's rebellion. So when Joab heard about Adoniah's death, he ran to the sacred tent of the Lord and grabbed, underline that, grabbed on to the horns of the altar. Verse 29. When this was reported to King Solomon, he sent Benaiah son of Jehoiada to execute him. Verse 30, which is the last verse. Benaiah went to the sacred tent of the Lord and said to Joab, "The king orders you to come out." But Joab answered, "No, I will die here." So Benaiah returned to the king and told him what Joab had said. Inkosi ayibusiswe ukufunda kwezwi layo masithandaze sibonge izwi liphilile inkosi izwi lakho siyalamukela njengezwi lomdala wezinsuku njengezwi eliswaba umnyama kubaleke njengezwi elihlambulukisa umoya wethu sibusise ngalo ngoJesu umsindisi wethu. Amen. Le ndaba inde bathandekayo but ngenxa yesikhathi sawunqamlela sisenza ama-highlight sigxilise nje lapha yakuleli yavesi elikhuluma ngokuthi uSolomon eseqinisa umbuso wakhe emveni ukuba uDavid eseshilo ukuthi uyena kahle uNkulunkulu athe akube uye ohlala esihlalweni sakhe ngoba kwaba ne dispute phakathi kwaSolomon
nomfowabo Adoniya. Adoniya wayejene sebona uyisegula, wayibeka yena inkosi, wabiza abantu noJoab ukhomanda wempi kaDavid, waba ngaOdoniya waba khona ebekwa isigejane sabantu sambeka inkosi. Mase kunjalo kumama kaSolomon waya enkosini sigula, ethi inkosi yami ngeswa kuthiwa uthi wena kimi uSolomon ohlala esihlalweni sakho. Njengamanje uAdoniya uthatha abantu bayohlaba, ubekwa ugcotshwa uba inkosi. uDavid ke egule njalo wakhipha iorder ke ukuthi umpristi nabaprofeti abahambe bathatha umnyuzi wakhe bamgibelise uSolomon ayobekwa agcotshwe duma yonke into, base bezwa umsindo ke hlakazeka isixuku emveni basesidlile sikaAdoniya noAbsalom ejoyine kulowo mshungu ekhona lapho. Mase behlakazeka nakho sekuzwakala ke manje icilongo lapha kunesiqubulo sekubeka uSolomon esegcotshwa njengenkosi. Bahlakazeka abantu bethuka babaleka baye ekhaya. uAdoniya naye wabaleka waya ethempelini, waya khona ecasha ngoba ethempelini indawo yokucasha. Mayesesile khona inkosi yamnikeza uxolo, yamxolela yathi mtsheleni aphume kodwa lingatholakala icala kuye, kabe indoda enamandla uzoba khona embusweni akazi kumenza lutho. Waseke nangempela ke esehlala ke uSolomon ke sihlalweni ke noAdoniya naye esetholile ke uxolo esexolelwe inkosi kuleso sono sakhe. Sazi kabalandeli bakhe babehlakazekile baye makubo kanjalo. Sekonakala lapha ke mayesethi uAdoniya, the very same Adoniya bekade efuna ukuba inkosi, eseya kumama wenkosi ke manje uBathsheba, efike ethi ucela amhambisele isicelo enkosini uSolomon sokuthi uyazi ukuthi kwakumele bakube uye inkosi ahlale esihlalweni sikayise uDavid, kodwa uNkulunkulu wayishintsha lo nto, wayiphambanisa wabeka uSolomon. Kodwa kusecela into eyodwa manje, ucela unkosikazi lo ugcina kaDavid uAbishagi anikezwe yena kube umkakhe. Manje ucelelwa ke umama wenkosi ke, inkosi ke uSolomon wathukuthela lapho ke wathelwa ngamanzi, wasebala ukuthi uAdoniya njengoba wamtshela angabi nasono ngcono afe. Wasethuma ke manje thuma uBheniya ukuthi akahamba afika abulale uAdoniya umfowabo ngenxa yokuthi kanti ucela phela ucela uAbishagi nje wayene status, istatus sakhe sithi she had what we call important symbolic status as David's last wife. So ziningi izinto ezazikhona kuAbishagi ngoba uyena wagcina senesinkosi ekuguleni kwayo insukwini zayo zokugcina. So njengoba ethi ucela uAbishagi abe umkakhe nje, wayesemnyathela ikhona uAbsalom enyathela umfowabo uAdoniya lo wayekade efuna ukuba inkosi. Wasevele ke khipha iorder ukuthi ke akahamba abulawa. La ngempela wahamba futhi wabulawa. Mayesebulewe waphindwa wadilizwa umpriest Abithara wakhishwa esikhundleni. Waseswa kuJoab lapha ku verse 28 ke sithatha khona abathandekayo. Joab had not joined Absalom's earlier rebellion. Azange embadanishe nokuhlubuka kaAbsalom waba ngasenkosini uDavid. But he had joined Adoniya's rebellion. Waba ngapha Adoniya mayesehlubuka waba ngakuye. So when Joab heard about Adoniya's death, he ran to the sacred tent of the Lord and grabbed, I want you to underline that, grabbed on to the horns of the altar. Uyabona mayifika wabaleka wangena ethendeni elingcwele likaNkulunkulu. Mayifika phakathi ethendeni likaNkulunkulu azange afika ame nje. Wafika waqonda e-altar. Lapha na kwakune nempondo emisiwe lapha na uphondo lusymbolize amandla. Mayebamba lamandla, ebamba lezi impondo, bamba amandla. One, uku-sacred tent of the Lord. Ubalekela uvalo ukuthi bonke ababehlubuke ababehamba noAdoniya ngalesa sikhathi, ngoba kuyabonakala uAdoniya manje useyagwetshwa, uya execute, useyachithwa. So bonke kayihamba nabo bayachithwa.
So ubaleka ke manje usethempelini likaNkulunkulu mayefika kafikame kodwa ufika ubambe izimpondo. He grabbed onto the horns of the altar. Wayibamba lezi impondo wama. When this was reported to King Solomon, he sent Benaiah son of Jehoiada to execute him. I-order iphume yathi akahamba afika ambulale. But when Benaiah went to the sacred tent of the Lord and said, the king orders you to come out. Kuthiwa phuma wena. Maye sethi ke uJoab, no, I won't go out, but I will die here. Wasema ke sekhungatheka lo mbulali ke manje. Ukhungathwa ukuthi 1 usethempelini elingcwele likaNkulunkulu, 2 ubamba izimpondo, ubamba amandla, akahlezi nje ngoba khona abantu abasetempelini but bayimele nje like anybody who's roaming around. But yena ubamba amandla, he grabbed onto the horns of the altar. Ubambela usefika ke lona uzombulala ke khimilili ubuyele emuva uswile ukuthi ahamba ambulala. Kodwa manje unqandwa ukuthi 1 iposition kuyo, 2 izandla zakhe zikubambile, kumenza abe protected uJoab, kumenza umbulala angavela bulale ngoba he positioned himself to the holy ground. Wabalapha kwi-holy of holies, wangena ethempelini elingcwele, wathi mayifika wabamba izimpondo ngoba muhle umuntu okhona ethempelini likaNkulunkulu, but obambe amandla, wabamba amandla uthula uyamake lona manje uthi hey kuthiwe inkosi ayishongo inkosi ukuthi awahamba umtshenda akaphume ethempelini, yathi akahamba ambulala. I-order yenikiwe indodana kaJehoiada uBenaiah lo kwakuthiwa akahamba afika ambulala. But mayefika unqandwa into eyodwa, ulaka libohliswa into eyodwa, kuba umbhubhisi angakubhubhisi. Yawo kuyo into yenzayo izinto ezimbili ke lezo. Kukhona ukuba sendaweni right bakuthola indawo ezilutho khona. But lona wamfica sendaweni right ebamba amandla, ebambe lezi impondo ethi I will die here no matter what. Sifuna abantu abazalwane ibandla likaNkulunkulu elizothi we won't move, we will die here. We won't go anywhere no matter what, corona or no corona, whatever comes on our way, but we will dwell in the house of the Lord. Uthi ke lona ngofela la uyamake lona uthatha isikhathi futhi uphindele emuva uyotshela inkosi ukuthi hayi manje ngimfica ubambe impondo usethempelini ubambe impondo zalo, kodwa i-order bishili bitheka hamba mbulala, but azange akwenze lo. Uvinjwa yini umbhubhisi ukusibhubhisa? Uvinjwa ukubaleka kwethu sibalekele enqabeni. Igama likaJesu liyinqaba, igama likaJesu lishelter where we hide, igama likaJesu liyintaba, igama likaJesu likho konke, likukhanya, igama likaJesu lisuka bomnyama baleke, igama likaJesu liyahlambulukisa, igama likaJesu liyakhanyisa emoyeni, engqondweni, emphefumulweni. Igama likaJesu liphelele nangezikhathi ezinje bazalwane bami zo lockdown and so forth, kodwa igama likaJesu liyaphelelisa, liphelele, lingumthombo wethu, indawo yethu yokucasha. uJoab wabaleka wangena ethempelini wathi noma befuna ukungibulala, but I will die here, I won't go anywhere. Utona phuma ngoba ngesika Benaiah wayefuna ukumbulala, wayethi yena akaphume khona ngizombulala ephandle ngoba isita inhloso yaso ukukhipha ababalekile babangena enqabeni bakhiphe phandle ukuze siba execute. Ngeke sibabulale bephakathi, sibabulala mabe ngaphandle. Umbhubhisi umi ngaphandle ufuna abaphuma kule ndawo engcwele, ufuna bayeka impondo.
then ebese able to kill, able to execute. But wama uBhenaya waphindela emva wayobikela inkosi game 2 uthi hayi lo muntu ubale ungene ethempelini elingcwele futhi ubambe impondo zethempeli, therefore kunzima ukumbulala, kunzima bazalwane ukubulala, ukudestroya abangcwele baka Jehovah Jireh, abangcwele baka God Almighty, abangcwele. Malibonga lidunyiswe igama lika Jesu bathandekayo. Siyabonga, siyayibonga inkosi bathandekayo. Manini bazalwane ninganyakaziswa nayini, nayingqondo yethu, nazinyawo zethu, kodwa izwi libe namandla okusimisa, izwi libe namandla okusilekelela. Nangekhathi ezinje sithi inkosi mana nathi. Nangekhathi ezinje sithi bonke abahlengiwe ngegazi mana nabo Jehova. Bonke obathandile ngothando olungenasizathu, ngoba uthando uNkulunkulu asithanda ngalo anasi isizathu. Akasithandanga ngoba khona sakwenza, kodwa wasithanda noma wasithanda sibabi, wasithanda semthuka, wasithanda sidukile, kodwa umsa waseqela wasenza indlalifa sombuso kaNkulunkulu. Then I went to the sacred tent of the Lord and said to Joab, the Lord or the king orders you to come out. You know what? All that evil spirit orders us to come out from the holy temple of the living God. Orders out to come out that he may execute us. Ngoba masiphakathi silondiwe, silondwe njengenkanyezi esibhakabhakeni, silonde njengohlezi endlini, njengokwenyoni hlezi endlini, silondwe okwenhlamvu yeso lakhe. Malibonga lidunyiswe igama likaNkulunkulu bazalwane. Sizobonana nje bathandekayo, kodwa izwi linamandla okuthubeleza, liyahamba nasebusuku, leqa ngaphesheya. Siyayibonga itechnology bangcwele, singenisana la esingakwazi. I-lockdown i-technology yeqa ingene ngale. Manibusiswe inkosi bathandekayo, ngicela basithandaze babolungileyo. Siyabonga Nkosi, izwi lakho leli liphilile linamandla, qondisa inyawo zethu intando yethu ezwini lakho, entandweni yakho. Siyabonga Nkosi, siyabonga somandla. Mani ubongeka, mani udumiseka, moya kaNkulunkulu, moya kaBaba, moya kaSomandla. Yenza lokho Nkosi, wenzele ukwaziwa nokudunyiswa kwegama lika Jesu umsindisi wethu. Amen and amen. Amen. Thank you.